inamandla Nkosi. Ngisho le eyathwala umchele wamehlo. Uyabona le eyathwala umchele wamehlo. Hallelujah. Now asibonge mhlambe ithuba esilitholayo enkosini lokuthi sihlwanyele. Ngoba owethu umsebenzi ukuhlwanyela. Akusikho ukuvuna. Ngikhumbula ngelinye ilanga uJesu uthi uke waphuma nabafundi bakhe bafike bahlwanyela. Mabe buya ngakusasa bathola ukuthi sekumile nabangakuhlwanyelayo. Base bembuza ukuthi singalukhipha yini ukhulu. Wayesebanqabele. Hallelujah. Ngoba ebanqabeleni kwakhe kunento eyayicashile abangazange bayi-understand ukuthi abatrainelwanga ukuhlabula. Yena wayebaqeqeshela ukuhlwanyela. Sizona bazalwane. Uma bezohlwanyela bahlwanyela ke kunoma yimuphi umhlabathi. Sekungaya ngokuthi ke imbewu iwelephi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mina ke ngingwakacula isibongo. Insali eyasala ebranchini yasemshanyelweni. Lapha emshanyelweni ngase ngisele nogogwana sekusele mina. Emshanyelweni. Noma insali eyaqhuma endaweni yasemshanyelweni. Ngenkathi ngifika lapha emshanyelweni sengisindisiwe. Ngamukela uJesu la ekhaya. Hallelujah. Wangitshela uNkulunkulu, ngibona abazalwane begcwele indlu kanje. Wangitshela uNkulunkulu wathi bonke labantu babona bayahamba bonke. Uyazi bazalwane uNkulunkulu mayekhuluma akakhulumi ngoba sekuyisimo, ukhuluma isimo singakabi lento azisuka zokutshelayo. Akayena uNkulunkulu oshushanayo, uyakwazi ukutshela into elapha esitolo kodwa akutshele la. Uhamba uzukhohlwe. Bukhamba uNkulunkulu wakhuluma. Yabona uNkulunkulu ukakutshela nje kahle ukuthi ngeke kuhlale kunje kuleli khaya. Uze uthi mawuvuka ekseni ubone isimo sisafana. Kodwa mawuthandaza ukuthi ukuphi uNkulunkulu. Saphindelela ngeJozi sitha sami ukuphi Jehova. Uthola ukuthi ukhulumile. Bese kuya ngokuthi ngenkathi ekhuluma ngabe libambile yini izwi alikhulumile. Hallelujah. Wathi kimi bahamba bonke laba bantu. Ngamangala ngoba ngiyayifikela la. Wathi njengoba bahamba bonke laba bantu umuntu uzosala la wena kuphela. Ngithi ngihleli nabo kanje kungena ilightning ibashaye bonke ibashaye ngisho ohlele eceleni kwami kanje. Hallelujah. Waphinde futhi wathi ngoba bekunomfundisi obekhona lapha ngaleso sikhathi engamfitha mina. Hallelujah. Yabona bazalwane uNkulunkulu uyamhlonipha umuntu asuke embekile. Akhathalekile ukuthi unamaphutha amangakanani. Uthi mayebekwe yimi uyozasuswe yimi. Ngizala uphinda bazalwane. Akukhathalekile ukuthi unamaphutha amangakanani ngoba usuke engavotelwanga yithina sambeka. Sizwala bazalwane. Ngokumbeka kwakhe uyozasuswe uye uNkulunkulu. Ungabi umuntu osayida noSathane mayekhahlela umfundisi. Mayekhahlela umuntu ngoba the same devil okhahlela umfundisi wakho uzobuya kufana isicathulo. Uma eqeda ngomfundisi wakho uza kuwe kade umshayeli izandla. Sizwala bazalwane. Phutha elikhulu elenzeka kule ndawo engangiyona ukuthi basayide lesitha. Ngoba kukhona iphutha eselivelile kanti abazi ukuthi umgodi abawumbaya akuzungena yena kuphela sebezokhalakathela bonke. Kukhona izinto abazalwane okufanele ke simo kuzo singami ngoba thina sithanda ukuma, singami ngoba imizwa yethu sasivumela ukuma kodwa sime ngoba uNkulunkulu uthe asime. Singami ngoba amaphutha engekho,
singabi ngoba inkinga zingekho kodwa sime because noma ngenxa Yesu sesime ngenxa Yesu lakhe. Mina ngafunda ukuthi seva basho leyo nto. Ukuseva basho ukuthi ngoba uNkulunkulu umighty seva kasho ukuthi ngeke zibe khona inkinga. But uthi ukuze nguhlole ukuthi noma sekukhona inkinga uyangilalela yini mangithe hlala la. Yabona ukuseva bazalwane. Ukuseva bazalwane khona ukuthithizana silayo siyayeka thina uyabheda nomfundisi. Siyayeka sikhuluma into right kodwa ngomqondo ongenayo ibasic ukuthi yini ukuseva. Ukuseva yabona ubuye kwiforeman uma usebenza uzothola iforeman kwicompany kuthi useva ngaphathwa iphathe emdlamba kodwa useva. Usevelani ngoba ufundisa umsebenzi. Ngoba maye phuma lo muntu ufuna ukuphuma unento ephathekayo. Haleluya. Yilokho uNkulunkulu athi ngibekela ukuseva. Mina uNkulunkulu bazalwane wathi angiseve la. Ngenkathi ngisindiswa ngamukela uJesu le emshayelweni. Ngambuza uNkulunkulu mbili imibuzo. uNkulunkulu ngambuza izinto ezimbili uNkulunkulu. Ngathi Nkosi ngoba ungenzela umusa ngasindiswa for free mina ufuna ngikwenzeleni. Inkulumo yami yesibili yathi Nkosi ngicela ungenze ngibe umfana ohlukile kulabafana abaphila kulesi sikhathi. Ngikhuluma kule yaminyaka. Kuze kuba namhlanje angilona uhlupho ngisho ekhaya. Awuzange mangithi msindiswa ngakhalela imoto nezindlu ngakhalela ukubukwa tha ngathi Nkosi uma ungangenza ngihluke kulolu lusho olukhona. Yingakho mabebhekele mina ngibheka le ngiphambana nabo. Mabethaveli mina ngesontweni. Wathi Nkosi yikuphi ufuna ngikwenzele khona? Wayeseletha impendulo waletha inkomishi ekuthiwa imali nayazi imali. Wayibeka phezu kwetafula wayesethi luleni isandla sakho i-empty. Ngasibeka phezulu. Wayesethi thandaza ngasithandaza ngathi mangivula amehlo yayigcwele into eyiliquid emhlophe. Wayeseveza abazalwane ukuthi baphuzise. Ngaphinda futhi ngathi ngiyalala waphinda umbono wabuya. Ngaphinda ngathi ngiyalala wathi phuzisa izimvu zakho. Ngisemshayeleni ngaleso sikhathi. Angazi ukuthi kwenzakalani kimi. Mina ngazi nje ukuthi ngibone inkomishi engenalutho ngathandaza kuyo. Ngaqala ngayiphuza lento ngathi mangiyithesta bona amanzi kodwa i-colorless. Ngithesta ngendlela wayeseliphuzisa izimvu zakho. Waphinda futhi waphuzisa baphuzisa. Waphinda futhi wathi baphuzisa. Angazi ukuthi kwenzakalani. Okwesibili wayesedoza la. Konke ufuna ukukhombisa yona. Sakhuphuka intaba yabona bazali yayinkulu yentaba kodwa aphelanga ngisho iminute isikhuphu kwathi ngifuna ukutshengisa i-storage la khona ngigcine khona amaphatho omuntu. Wathi mina nguNkulunkulu okwazi ukushintsha ihlo lomuntu elifile ngifaka ihlo eliphilayo. Wayengikhombisa beza kanje athi ngibona babemgawula intamo lo wayeshawe istroke sengimfaka ekhanda elisha. Ngathi pho Nkosi kungani thina kungenze kwathi niqhelile nikude nami. Malapho ukuthi sometimes umuntu mayeza namehla afile kumfundisa akawaphilisi uyawashintsha akawakheliki. Bayazi laba bemoto uma yiso lapha yana kuyashintsha iphathi. Ngoba abafundi hambe ibe nenkingi sizoyikhanda njalo. Sesiyabuya sizokhanda into kuyayishintsha afaka into entsha. Afaka into entsha kumuntu ehlushwa izinto. Ngoba bakhona odokotela basekhaya. Haleluya. Bathola kanjalo ke mina kwathiwa ngibuse. Angazi ufuna ngikume ngibhekephi. Ngoba ngikusa khona la mina mfitha abantu nje. Ngizolusa ukuthi ngoba mina ufuna abantu abadala. Nganginazi ukuthi uhlelo lwakhe
balungiholela endaweni ekuthiwa isemanqabulana. Haleluya. Mina ngifika emanqabulane kanti uNkulunkulu wayesazi ukuthi uba umtshali uyamthatha. Ngifika mina nje kunoba umtshali kodwa uNkulunkulu ngoba wayesazi yena ukuthi uba umtshali sengiyamlanda owayekhona ngaleso sikhathi. Kodwa laba abantu angifuni basale bengenamuntu. Haleluya. Ngaseva kanjani? Mina nyaka cishe manje iyadlula eshumini ngiseva lapha. Abulane lami leya branch leya cha. Ngisisebenzi noma futhi ngingaxoshwa noma nini. Haleluya. Yingakho ke ngoba ngisebenza ngifuna umuntu futhi ozongenzela into uNkulunkulu angazange ayisho. Ngiyathi uma kukhona ukuhlula igate livulile. Ungazona izimvuka ngoba uNkulunkulu uthi ngikhandeleni ibandla lami ngendlela yami, hayi ngendlela yenu zinceku zami. Batsheleni lokhu mina engimthuma ukuthi ngitsheleleni bona. Bese uthola ukuthi ke siyesaba ukubatshela abazalwane ngoba sizolahlekelwa ama-likes ngoba sesashumayela lo TikTok. Sesashumayela i-offering. Uma ubatshela lokhu ngeke basanikela. Ikuphi okungcono ukuthi usale ungenamnikelo kunokuthi abantu bakaNkulunkulu baye kulahleni ngenxa yokungabatsheli iqiniso. Sinabazalwane nje bazalwane abahleba too much esontweni ukuthi abatshele iqiniso ukuthi inhlebo iyambulala iyalibulala ibandla. Sibashanje sifuna ukuyiphatha emasontweni ngoba asitshela yazi kunomuntu othi uma engatshelanga into kahle uthi right lento abafundisi abakhulu abayishongo lento lokuyabheda lo. Yini zokhuluma lento abafuna ukuthi lalela bazalwane mina ngwakathumi. Sizala bazalwane. Haleluya. Ngisho lokhu uNkulunkulu asuka ngitshele khona. Ngeke ngibe ubaba umsibi mina. Ngeke baba umsibi abe yini? Haleluya. Uma ethi uNkulunkulu baba umsibi usibaba umsibi sukuma ufaka inkalvasi usuma afaka inkalvasi wenza umsebenzi wakhe. Haleluya. Babazalwane uJesu uyabuya. Ngoba nisabalekela nje ukuthi amande yabulalana ngama-snacks nje uJesu uyabuya. Masinyane uJesu uyabuya. Abazalwane ngibaze lapha egroupini qaphelana amandiyo. Bathi anama-snacks abulalayo abazalwane. Wathi uJesu ngokudla okubulalayo. Ngokuza nje amakhona. Uthi noma nidlo kunjani? Ngicela ukubuza mina. Ngiyawabona amande asephumela nama-snacks. Uyihlo uJehova uthini yena? Mina ngazi ukuthi yodwa indawo yokubalekela ukufa ekhulunywa umzalwane ukuthi aqashe kuJesu Kristu. Angazi le amahoni ngoba ngeke ukufa bazalwane maqhamba ngapha uzokubona siyaqasha. Yebo nawo ama-snacks akhona Jehova kodwa ngezwi lakho uthe noma sidle okubulalayo ngoba asiwazi abulalayo naphulisayo. Uzothenga lawo bathi right kanti wona wrong. Bambishe uyeke isiphithiphithi emhlabeni ngeke usasiqeda mntaka baba isiphithiphithi. Siqalile vele izwi lisho lathi ngeensuku zokugcina kuyovela ikhathi ezinzima. Sekufuneka abantu abamaziyo uNkulunkulu wabo. Phela nje. Funeka nje abantu abamaziyo. Yabona nje ngoba sewuqala umsindo bathi kuyabhiyoza kulungisizwa awusophinda uphela umsindo ngoba kuprofethiwe ngokuvukelana. Noma sekuqala khona nibone kuthiwa ngoba what time is it? Isikhathi sini lesi? Buka kwaIsrael bese uyabona ixesha lini. Jerusalem ayangibomba iIran. Fanele ikhandwe kabusha ukuze umphike iKristu angene. Haleluya. Nizobamela ichip masinyane nje. Ukhetha ukulahlekelwa impesheni kunokuthatha ichip. Chip u6. Uzokwenza ngani abazukulu thatha yani? Awazi ukuthi lento oyithathayo awusophinde uwamukele
ngaso thathile leyo 666 awusophinda ubonane noJesu noma ungafa. Yilapho nabazalwane bezobona khona ukukholwa kukhona ukwamukela imoto, ukukholwa kukhona ukwamukela izinto ezide. La sekufanele uze ubuhlungu khona uthuse ukufa nenjabulo yesikhashana. Siyakwamukela nje ngoba kuumbhaso vele nawe usho ngakwathi ngizokueda. But ivangeli likaJesu lithi abantu mabasindiswe, bafumane insindiso, bahlukanise. Uma sebahlukanisile abazalwane baphila impilo efunwa uNkulunkulu bese uJehova enezela okushoda phezu kwabazalwane. Siyayifuna ingubo zakhe kodwa simfuni yena. Siyambethela yena kodwa ingubo siyayifuna sabelane ngazo. Abantu bangamfuni uJesu bazalwane ukuthi uJesu akhona bangamfuni kodwa bayayithanda indle ekhanda uJesu, bayayithanda imoto ethengwa uJesu, bayayithanda umsebenzi olethwa uJesu kodwa abafuni ukulalela uJesu. Ubaba ukhulumile nawathi zonke lezi zinto engibangayo mhlawulalayo awuhamba ngisho nobukodwa. Haleluya. Asingadlali bazalwane emasontweni. Lesikhathi akusona sekudlala lesi. Lesikhathi asitshelana iqiniso ongafuna ukubamba iqiniso one side ofuna ukubamba iqiniso one side. Uthi uJoshua koze kube nini manqikani ngenhlangothini ezimbili. Khethani namhlanje ake simeni la singaqhubeki nohamba ake simeni sikhethe. Nikhethe ukuthi nikhonza amadlozi noma nikhonza uJehova. Uma nikhonza amadlozi hambani namadlozi. Uma nikhonza uJehova hambani noJehova. Ngoba phakathi kwezinto ezimbili ngeke zisebenze. Njalo bathayi vele nina basindisiwe nina inkinga labalele ngatshela omnye ngalalela thina basindisiwe sinankinga labalele thina ngathi mina unankinga labalele ngathi mina ngixabene nomoya osetshenziswa ngixabene nomoya waba osebenzisa abalele ukufeza inhloso sakhe. Ola ngixabene nabalele mina ngixabene nomoya ofuna ukufeza inhloso zawo ngokusebenzisa abalele. Ngicabene mina nabalele ngoba ngiyazi ukuthi abalele baphushwa umoya. Yilowo moya ke ngidila nawo. Ivangeli basalwane ngeke uhambe ubophela imbongolo ngapha, ubophela ikati. Iyakwenyanya ivangeli lokho. Sakhulela lapha thina African gospel. Satshela ukuthi ivangeli uyalamukela. Ivangeli bazalwane into efresh into yamukelayo. Umzalwane wamukela ivangeli ngamothi lo wathola ivangeli lo. Umuntu wathola ivangeli bazalwane unqo umone hamba ngisho khuluma ukuthi lo wathola ivangeli. Abanye abantu bayaluza benza yonke into abalitholanga ivangeli manje alandela bangena kanjalo abangena ngesangweni. Bangena ngemuva. Ngoba lezi into okumele bangene esangweni kwamele isale lapha bangena nazo ngaphakathi ukumosha umhlambo ongaphakathi. Ungenephi? Abanye bangena esangweni. Buka ingoba bayigqokile iyafana neyakho. Buka indlela abahamba ngayo iyafana neyakho. Buka indlela abakhuluma ngayo iyafana neyakho. Buka indlela abagqoka ngayo iyafana neyakho. Ungenephi? Awungafa nje namhlanje uyapi? Kodwa sabafundisi lapha. Bawusiza kodwa sabafundisi. Iqiniso unazi ngaphakathi enhlizweni ukuthi kahle awuzazi noma uyangapha noma uyangapha noma uyangapha noma uyangapha. Uma ungafa namhlanje awuye ekhaya. Nangizabazalwane bami. Asikhulumeni lendaba bazalwane. Anginankinga ukuthi unomshwalense omhle kangakanani kuyobe kugcwele kangakanani kwa. Ngithi mina uma ungafa namhlanje siyodla amasalad kodwa inhliziyo ishakayo ekhaya. Ekhaya baya manje ayanani ekhaya lo phesheya. Uyathe phuma nje sangena bemdonse bembanga lapha bethi owethu nalaba batho wethu nona nalaba batho wethu akaya ekhaya. Yini indaba bazalwane? Abazalwane baphendukile noma abazalwane basindisiwe kodwa abaguqukile. Uyabona ke manje sisindisiwe sikholiwe inhliziyo samamukela uJesu kodwa sangayishiya imithwalo.
sikhonza nayo. uJesu uyaphila, uJesu uyaphila, namanyala ethu ayaphila. uJesu uyaphila, uJesu uyaphila, namanyala ethu ayaphila. Manyala Jesus, manyala Jesus, siyaphila. Siyaphi na ungafa nje namhlanje uyaphi? Unombuzo nje usho njalo ngoba uyazazi enhlizweni yakho ukuthi awukholwa uJesu kuphela, ukholwa na izinto ezi. Ma ungafa namhlanje uyaphi? Lo mbuzo lo uyabumile esangweni la uyodlula khona uthi uyaphi? Okhulunywa umfana ongacacile phambi kwakho uyaphi? Asikholweni uJesu. Bazalwane ukuthelela bazalwane kuyafana nje. Ngashumayela lapha ngisuhambe ngemanqakulana nakhona ngifike ngashumayeze kanje. Athi ukuthala umuntu ahambe ngimbone ngesonto elizake ekhabuye ngale safike ngisamile ngishano nalelo nje. Wena wathi uyamthanda uJesu abethi ngizole esontweni lakhe ngiyoza ukuthi uthini kimi ngithi ngikutshela lokho akufuna kuwe. Asingabazalwane sulo sithatha uJesu njalo sifuna sake sathatha ithuba salana bathi bambe Nkosi wena ufunani ngithi. Yebo thina siyayiletha icelo zethu kambe sake sayinika yini thina ithuba lo Jehova yini oyilindele kithi. Noma ungibanga ibreach ngalapha nazi indawo ziningi lapho ngokwenza ama-open air ushumayela uJesu, uJesu aletha abantu. Haleluya. Amen. Sikolo bazalwane, mawuthola uJesu awungumzalwane ontantayo. Sakufika la mfundisi uhamba naye mawuthola ivangeli. Angisho mina mawuthola ukuphila kumfundisi, ngisho mina mawuthola ivangeli. Awu umahamba lendlwana. Okuyani mobile, mawuthola ivangeli uyama. Sabafika umfundisi ngathi ngisohamba naye. Sangcono lo. Na ufika omunye na ungcono. Noma kulandela abafundisi buza inkinga zabo, uthola ukuthi inkinga zakhe zikamfundisi inkinga zinkulu ngalendlela ukuthi ezakho mhlawumbe ungayiphinda ngazizana kodwa umthola umile. Lo uqeda inkinga, ungahamba uyizama uyilungisa lonke lelizwe kuzophela imali. Utheni uJesu? Noma niphakathi kwezitha nikhululeka niyiboniwa yilutho. Ngoba sikho isikhala esiloleleni nesinjani. Unalo usibone isikhala, hayi uzilo bathi ungihambele la ngiyabaleka. Abantu uJesu azobathemba abantu abamele iqiniso lika Jesu. Ma umele iqiniso kuJesu, iqiniso liyakumela. Ma umelana neqiniso uyuba namandla, uyohamba umzalwane osowile. Kulo umlomo izenza uselo nikhono. Sihlele thina sithi we mama ukubuyazi. Siyakholwa bantu abasha. Siyakholwa Friday yasiya emabhileni sibe sizothi ingcwele la. Akhani savana la. Flowers bafuna savana hambe thabe. Sale khona unele ngesavana. Hallelujah. Amen. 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 Asifuni worship team in a disorder. Asifuni worship team in a discipline. Uba i-worship akusho ukuthi uba i-worship ngoba ukwazi ukuhlabelela kodwa ungena discipline. Noma ungahlabelela kanjani uma ungena discipline ayikho indaba yakho. Sina ukuthi uhlabelela kahle kangakanani. I-discipline unayo yini cha unayo awusisizi ngalutho ngoba lento esifuna ayikho.
Unayo yini intelula idiscipline? Unayo yini discipline? Awunayo. Manje sithanda ukucula kwakuchaza usize imangala le. Laba manjena la kahle. Hallelujah. Amen. Ngoba salala. Lethi lula uma ufuna ukukholwa uyeka ngoba uJesu akaphothula. Awuthi ngoba sengisuthi bese uthatha inhlabathi ufumele endleni kwabanye bengakazi. Mina ngafunda lokho uma ivangeli selingishula eChrist answer angizilokhu ngifakazisa abantu ngizoyiyekela. Unfortunately ke ngeke. Ngoba uNkulunkulu uthanda ngihlale lapho. Usathanda usele ethutha ngameli isivangeli sengani indlalaze lamila ngaphakathi noma engashaya ngaphandle ngaphakathi kuyaphila. Selethi hlazo umthetho lethu wena. So wena Satan lethi. Wangiyela ngaze ngalidla ukube wanginqanda ngingakalidli la ngena ngaphakathi. Ngoba ukubona ngaphandle akuveli ngaphandle kuvela ngaphakathi. Usekhona abantu abasha. Amen. Uzomtshela laba bayazi laba sebanqamla. Hallelujah. Amen. Uma uNkulunkulu ethi lokhu batshela ukuthi cha, batshela ukuthi lokhu uthe cha, uthi uyangithanda noma ungithandi, it's none of my business. Mina njengoba ngimphambili kwabazalwane, ngisebenzela lami ifile. Uma ngifika kuNkulunkulu kuzofika kuthiwa wangani yami ake sibuka washumayela ini. Ngoba bengekho laba abantu embusweni. Yingoba kungenxa yakho noma yingoba igazi labo ngeke ngilibuze phezulu kwakho. Uvula ifile. Utholakala ukuthi ngashumayela ngabatshela bese kuthiwa umsulwa. One side. Mina ngenza wami umsebenzi nawe wenza wakho umsebenzi. Ngifanyela izwi wena uma ungalamukeli ngoba ngiyeke mina ngenza wami umsebenzi. Unikeze izwi. Akunike lawaxulu nginika leli likaJehova. Ilele ngathi ngilele ebusuku ngaba ne-meeting naye lafika saliphethe nge-handbag kanje yama-gift kwathiwa sizokunikeza into engasatholakala. Ngathi ngiyabuka maningi agcwele itafula ngathi ungakanabi lamanye ngazi ukuthi yiwo kusiyo. Kwazi abahlonishwa beliphethe namba nezinto eziwu-3 baba. Uma lifika liphethe i-anointing. Lifika le-perfume kuthiwa yabona vele linika kamnandi. Ifika lesichaza amazwi special esibaba kuthiwa ngithazelo zazo zilapha ngose ngitranslate umoya ingcwele ngathi uma ngilamukela ngezinhloko ngakuthiwa babusisiwe bayolizwa lelizwi bayobashumayeza lelizwi seyindlela. Hallelujah. Amen. Ona mina ngitshumayela ama likes bazalwane ngitshumayela ku Facebook mina ngicela abantu bazalwane singaphuma la singakhulumisani sihlangane lapha ngoba beshifra yonke. Anginankinga nje umzalwane uzomnyanya akuqali ngami. Cha. Banyanya bangaphambili baze babulawa bebulawa livangeli ukuthi bamile entweni yeqiniso lika Jesu. Bapha abantu abazomela iqiniso. Ngisho bengasafunwa abazalwane abazomela iqiniso ngisho bazothi abazalwane ngeke sisanikele kodwa bame. Ngathi mina abazalwane bami basemanqakulani noma ngavuka ekuseni nihambe nonke uNkulunkulu ngoba uthe angizela ngiyofika ngi-arrange ihlalo bese ngishumayela ngathi kukhona umuntu. Nkosi yami nisekhona. Amen. Nisekhona bazalwane. Amen. Ningithande ungumeme. Ungibize ukhulume nobaba. Ungibize eBremthini. Ukhulume nobaba ungezikhulume nobaba ngoba ngiphethwe mina. Bawuzongibiza ngizobuza ukuthi ubaba umtshelile. Bangamtshela ngoba bayisiyeke indaba yakho. Ngoba angifuni ukuthi ngikhule ngingenayo lento yokuthi fanele ngiseve ngoba nabazoseva kimi ngingakwazi ukuseva kuye. Akekho. Uba bazongilalela mina ngingamlaleli. As long as sakhona ubaba usho ukuthi kusenesizathu. Amen. As long as besekhona la iCTA kusenesizathu. Uma engasabonakala usho ukuthi ezulwini usebasekho isizathu. Sisekhona isizathu. Kuhle kumnandi kodwa isizathu sisenjani? Sisekhona.
Abeniphamisa izandla sengihlala phansi. Noma bamtshela ukuthi makhe. Ngithela ukuya nganeno. Usole nemimoya. Ngoba miningi imimoya ephumile. Ezodukisa abantu. Ngoba uJesu uyabuya masinyane. Ake ngibheke le ndaba ethi ngicela bazalwane nikugcina ukukholwa. Noma ngabe izimo zimhlasela kangakanani empilweni. Ngicela ngifundele 2 Timothy chapter 4 verse 7. Sengihlala phansi. Yabona ngelilanga manje ngithola ithuba ngisazokutshela ngokuphila wena embuso nonga-understand ukuthi usebenza kanjani. Ngisazokutshela ngombuso walelizwe. Ngitshele ngombuso kaNkulunkulu. Awalalela ngasophuma singazwela kwabaningi. Ngoba bengibatshela ngalezi zinto wena abaluka ngazo lapha emakhaya. Nalezi inzipho abayifakayo ukuthi zisho ukuthini njengoba uyifakile phezu kwenzipho kaJehova. Ngitshela ngalezi zinto abayifakile ukuthi uNkulunkulu adala inwele ezikanjeni emntwaneni. Lezo ayifakile zisho ukuthini spiritually. Utaki into phezu kwena. Awazi ukuthi wena mase umuhle kanje uhlabuke kuSathane uhamba yomanga lathi yabo umntana wakho ubuyekile obakhubusha wazothatha obaba. Ngoba wona akakulaleli vele umntana wakho. Awakakhula ngomasila. Okutshela, ngabona ngizokutshela ngalombuso. Ngizofundisa ngalombuso. Wangani? Amen. Bazalwane mangabheka phansi ngisho khona lo. Nangizobazalwane. Ngizokutshela ukuthi kunombuso wezwe, ombuso wabantu bezwe, obesikhashana. Kube nombuso kaNkulunkulu obuzwa uJesu. Bese ngiyakutshela ukuthi uSathane uphotocopy original ngoba efuna ukuchallenge uNkulunkulu. Awukwazi ukuthi uphila kulombuso kodwa ubufuna ukwenjwe umbuso wangala. Phela ngelilanga lokho. Ngitshela ukuthi ingcebo iyatholakala la kulombuso lo. Njalo uSathane uyakwazi ukwakhela indlu ukuze akubambe. NoSathane uyakwazi ukunikeza umsebenzi ukuze akubambe. Ngoba bazalwane nisibuke sisekele nibuke imangaliso nje. Ngiyelapha ngoba ungiphilisile. Phezu kwasiphi isisekelo ngoba uPaul wabeka isisekelo. Kuze kuthi noma ubani owakhayo akhele phezu kwaso. This is not about the miracle. Nomoya wenyoka uyabaphilisa abantu. Beyisukumisa neyishosha. Kufanele wazi isisekelo uphiliswa umoya wenyoka noma uphiliswa umoya kaNkulunkulu. Ithini foundation? Mawuphuma la uyofuna impilo ujofuna impilo engcono ubheka ukuthi le foundation ophila kuyo yile efuneka ezulwini yini angipheki uzophila kodwa umbuzo ukuthi i-foundation yiyo yini ngoba la uPaul uthi ngabe isisekelo ogama laso ubani uJesu ngamanye amazwi imangaliso ziyoba khona isisekelo lesibani esiuJesu uSathane wa-create zakhe. Sathane ufika kubo ukuthi okay. Hayi into abayithandayo la. Wathi ngikhanda iphone call. Ayikho iphone call ingekho original khohlwa. Okwazi, mawuza bathi kune phone call, kusho original ikhona. Yingakho kunanengelo sizobumnyama. Ngoba ezokukhanya zingani? Zikhona. Funda sisi. Ngikulwile ukulwa okuhle. Yes. Ngiqedile ibanga. Yes. Ngigcinile ukukholwa. Ngigcinile ukukholwa. Ujesu unamandla wesabelo ngiyacela ngikusize mntanami. Ngitshele laba bazalwane. uNkulunkulu wangangiphinga niphimbo ngihlabelele njengama-worship abakithi. Sina Sina
Kodwa ngilekelele mama umthembu. Inkosi namandla. Ngilekelela kulo mhlaba uyawazi? Awusho.